Ongenani bengicela umphefumulo wahlukanise nenyama ngoba kuyacaca nawe Somandla ungizwa mangikhala. Nabaseduze kwami abangishaya indiva mangibhala. Ongenani nginikeza inkombandlela noma incazelo ngakuzonzani lo mhlaba ngiyahamba. Mhlawumbe mangiseduze kwakho ungakhona ukunginaka. Angiqondanga kona ukuziqhathanisa nontanga kepha ngibuka ilanga selize liyosilahla kunina. Anginalutho kanti iminyaka iyahamba ayi mama. Ngiyazama ngiyahlanganisa kuhlangana. Mina Thixo Somandla ngisazi noma wena noma abaphansi. Imali impande yesona iphenduka ubunye bemphethe iphelele esandleni. Imisebenzi edloze engapheli kodwa ku-empty ephaketheni. Angiphethe lutho esandleni. Ingakho ngithi angingenani bengicela umphefumulo wahlukanise nenyama thina. Sisala izimbizi abazali abashiye emhlabeni bengasilungisanga. Sisahamba nedlozi lemnyama elafaka kabi ngesikali lagcina lingagezwanga. Manje njalo malifika kuthina lifika kabi selimdaka. Abanye babekele kukhulu ezimpilweni zabo kodwa izimpilo zabo simile. Abanye bagqoka amajazi kodwa imisebenzi abayitholile. Abanye basashawa yisiphandla, abanye basitholile. Yize abanye basithole endaweni engafanele. Nezangoma ungafunga sihamba gobela munye sikhipha lisilinye. Mpetheleni igobongo nathi South Africa izothwasa yonke. Ewe vele ngiyazi kuyenzeka uphehla igobongo ungezuthwasa kodwa kusizani ngoba nabaphathi basifuna igobongo imisebenzi bengasinikile. Uma nisibona sidlula ngendlela sigqoka amanikiniki ningasheshe nisahlulele emakhanda sihluzile ikona ukuthi impilo ayikahlangani. Uma wena yakho impilo isheshe yahlangana lokho akuchaza ukuthi thina singamavila sifuna ukuzama. Mhlawumbe wena ongazi ukuthi kubhlungu kanjani ukuzama empilweni ungaphumeleli. Ubuka ntanga yakho beqasha ngapha nangapha wena sele kwajikanelanga mihla namalanga. Uphila ngamagama athi mhlawumbe kuyolunga ngelinye ilanga. Ubone mawuqeda kugeza ukuthi siyaguqa iskills zangaphansi ungena kutshela abantu. Uhlangane namaphepha ezicelo zomsebenzi endize emgaqweni. Uzibuze Somandla ngenzeka ukuthi nawahamba amandla aphelele emoyeni. Bathenga izimoto ontangayeni bahambe baye emshadweni. Wena njalo mangabe uthi uzama inhlanhla ebudlelaneni. Ubona sebephuma sebehamba bekushiya. Uzibuze Somandla kanti kumina kwakhala nyonini. Naku ngiphenduka idede lingahlala empukane. Kubhlungu kamathunza amnyama mase kuxabanisana abantu azakushiye nesibasi. Kusuka umuntu ungasalela akuqalele ngesikhala. Kuyenzeka nasejele ngesinye isikhathi ugcina uphelele ngaphakathi. Yenziwe imisebenzi ilandelana wakho umsebenzi omgezi ungakenziwa. Pho-ke ubuzowenzela ubani ngoba bathi isihlobo zethu ezinemali kathi sikwelete lutho thina sigcina abantu. Yazi mhla ngigcina ukuba sekhaya. Ngake ngihamba ngaphesheya ngalibuka ikhaya. Ngibuka lesandonke ezakhiwe ngodaka kwayizona esiwayo. Zahlengezela isinyembezi zaphuma silandelana. Kwaba ngathi khona ngixoxile iziye ngomkhodo uma ngibuka lesasalukwazi sifishane siphuma lembizi emnyama enamanqina amathathu. Kwangifikela ukuthi namanje Somandla ekhaya kusabaswa phansi bekunini ngiguqe ngamadolo phansi simakade. Ususenzile isihluku ngokungithathela abazali kodwa ngiyakubonga ngokungigcinela umakhulu yize ngisasele nembuzo. Kwalana ukuthi usala usongibusisa noma ingokuncane kukona umakhulu uyozuza akayazi injabulo uhleze ekhala usuyaphela nonyaka. Kweminye imizi kuzobe kusinde ngobethole befinya ngendololwane ekhaya sizobe sabangisana ngayo imbuya. Bengifisa-ke nami ukugoduka kodwa ngizofike ngizihlalele ekhaya ngenxa yokugwema ukukhulunywa ngontanga nokwahlulela ngontanga. Bengicela ongenani umphefumulo wahlukaniswe nenyama ngoba kuyacaca nawe Somandla awungizwa mangibhala.